Dlamini, ukusitshela ukuthi ubuzoxolisa akhona ukuxolisa. Ungibize ngedidi wena. Ungibize ngedidi wena, wena khona umuntu engamshaya ngokwanele wena. Ngiyaxolela mina Dlamini mfowethu. Madoda nathula nje animxoleli uDlamini. Siyaxolela Dlamini mfowethu. So Dlamini ubusuzoshaya usishayele ukuthi asifuni ukukuxolela ukuthi wasishaya. Iva likhishwa ngelinye iva. Or kanjani nje Mzito? Asilinda dawe bese siyamshaya uMaxwell. Mapentshisi. Yo. Uyazi maye uthi ngizwile. Lalelani lana-ke nina nobabili. Uma uMaxwell washayeka namhlanje noma walimala, ngodila nani nobabili. Hawu Dlamini mfowethu siyamdlalisa. Ngithi uma uMaxwell walimala namhlanje, ngodila nani nobabili. Le Maxwell. Jama. Yebo madoda. Niyazi ukuthi mina ngisafika la eThekwini ngangidansa isipantsula.